La kuwe yila idalwa zakini zipheleliswa khona. Yila idalwa zakini ziphila khona. Yila idalwa zakini zimuva khona. Yingakho nganifundisa ukuthi ubo kwenza sure ukuthi uzinika isikhathi esanele sokulala. Manje uyikholwa lala ekhaya. Ubohleli wenza sure ukuthi uzinika ithuba elanele lokulala. Ulalelane ebusuku ngoba ebusuku yila ekufanele udedele khona. Izidalwa zakini zigidagide phezu kwakho. Yingakho ukuze uphuphe idalwa zakini awuye ethuneni zala elangcwatshwa khona. Kodwa uziphupha ukulomzimba. Ngoba uma sidinga ukuzosebenza ayikho into ezingafikela kuyona njengalomzimba wakho. Yabona nje lento yokungalala ekhaya it's a mess. Ngoba uzongalala ekhaya kanti ngalelo langa baplana ukukuvakashela. Baningi abantu abaluza iappointment yesidalwa ngenxa yongaziphathi kahle behambe bezihlanganisa nabantu abahlukahlukene. Kanti bekuyilanga leappointment lokuvakasha kwezidalwa. Idalwa zomuntu zigijima la ngaphakathi kuyena. Yila ziphila khona. Yila ezihamba hamba khona. Yila okuwumsamo ophelele womndeni. Yingakho uma kufa umuntu wesilisa kuqala wayengcwatshwa ahlaliswe kuthiwa indoda igada umuzi wayo. Ngoba lo muntu uyena obephethe ivision yonke yala ekhaya. Isona sidalwa sokuqala sala ekhaya. Manje makuhamba yena kuhamba umsamo owunina wemisamo yonke la ekhaya. Yingakho listen ngikusize kancane ngicacisele lokho kancane. Angithi kuyenzeka uhlala emqashweni kodwa uphupha abantu bakini. Bafika kanjani ngoba kusiwa amagceka kini? Bafika ngoba khona wena. Yes, umsamo wasegcekeni bayawuthanda. Kodwa ukho umsamo abafika kona every day njengomsamo wakhe. Ingakho ngathi uma usuphila kahle awuphuphi iganye evikini. Kodwa uphupha every day. Ngoba ukuphupha every day kuchaza ukuvakashelwa izidalwa every day. So masiyolala ama visiting hours. Yila idalwa ezifika khona. Zizosixoxela indaba. Zizosinikeza inhlelo ezizoba khona. Listen. uJakobe ngesikhathi ebaleka wabaleka waziwalala. Wathi mayelala zathi idalwa we've been looking for you. You are too busy for us. Zathi ke manje sesingaqala sikhulume nawe. Wazibona zehla zenyuka zishintshana. Kwangasisona isidalwa esisodwa. Mawufunda wayelele lawo Abraham uyise Omkhulu owayekade nomsamo khona. Ngesikhathi elala phezu komsamo owakhiwe uyise Omkhulu izidalwa zagijima wasibona zehla zenyuka zehla phezu kwakhe uJakobe. Manje iproblem eningi noma inkinga eningi esibhekene nayo sibhizi nokufuna ukwakhelwa umsamo, kodwa lo msamo okuyiwona wona iwona esingawunakile. Ngoba umsamo oqala oyiwona wona yilona owena. Okay. Yabona mhlawumbe nedlozela strong. Uthi mohlangana nabantu liqime. Uthi ungaphuma kubona livele ngamaphupho. Wena wabona izazi zigena zika Herod zavele zacima isidalo. Bathi hayibo khonto esifike sihamba nayo la. Wangenaphi la lahleka phi idlozi lakho? Walala nobani la lahleka phi idlozi lakho? Wawunamaphupho wena uphupha izinto zenzeka kweyonaka laphi?
wazwana nobani kwalahleka ini. Ngakutshela ngathi sufaka abantu empilweni yakho, stop entertaining people. Some people we entertain, we are dying because of them. Some people we think it's a relationship kanti it's a setup. Some people we think it's a relationship kanti udhobo lokuzofa. Yaphelaphi inhlanhla yakho? Wazala umbethe ingubo yashonaphi? Wazala unemali zikonakalaphi? Waphupha kodwa impendulo wangayithola konakaliphi? Basobho Herod uhamba nabo, basobho Herod ohleli nabo. Bonke abantu ozwana nabo mabefika kwenu bokwazi ukuthi ubasondeza endaweni eyingozi, ubasondeza emsamo. Abasondela kimi basondela emsamo. Njoba ngimla kuMosembaza abangasekho, njoba ngimla kuMompinyo Omkhulu abangasekho, njoba ngimla kuMahomo gogo bami, njoba ngimla kuMozika zakhe, njoba ngimla kuMosenzeni, njoba ngimla kuMonto Mkhona, njoba ngimla kuNyakaza Mathuli, njoba ngimla ngimele umshibo Dondononopha. Ingakho sondezi nanoma ubani, sesabela imsamo yasemakhaya, asihleki nanoma ubani, siyesaba imisamo yasekhaya, asiboleki noma ubani imali, sesaba ukudayisa inhlanhla yobaba mkhulu. Wazwana nobani? Wahleka nobani? Kone sahleka nabo ingane zethu zidla ama drugs namhlanje. Ingane zethu zayiphasa kahle. Sazwana nobani? Kwalahleka inkanyezi ziyafaila namhlanje. Mhla uzazi ukuthi umsamo uzoyeka ukuhamba uncethezelela wonke umuntu. Ngoba wemntanami noma ungayintombazana mawufaka umfana umfaka emsamo kunamakhehla akini la. Ingakho iphimbo malithi no msufostela ngenkani. Bayasibona bahlola izizindlo zezinto zakamoya zingakaveli, bakhulume singakafiki. Ngiyamemeza la khona amathonga ekuthiwa ngimemeza ukuthi khanya manje usuhlale ebumnyameni isikhathi eside. Ngizomemeza phezulu kwedlozi elimnyama, ngizothi wongemnyama wenziwa abantu. Ngizomemeza phezulu kwedlozi elibi, ngithi nani ngababi nenziwa abantu. Siyakhuleka kodwa namhlanje sithi thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Ngiyamemeza izingisani zonke zomoya emagumbini amanomhlaba, ngiyawamemeza amakhehla, ngiyamemeza izalukazi naba abantwana benu bamphambi kwami. Ngiyamemeza umsamo wesizwe, ngiyamemeza umsamo wabantu. Ngizothi makube mhlophe bantu bami, ngizothi makhanye bantu bami. Inhlupheko mayisale manje, usizi malisale manje, ukukhala makusuke manje, makhanye makube mhlophe, mawuphakame nelakhi ithuba. Your time is now, your season is now, your chance is now. Somebody shout yes. Ukhoza athi lo mama, hayi ngizwe usemsakazweni kwakhontetha ngicela ipass out esibhedlela ngize kuwe, bese kufana umlenze wami uyosikwa. Afike athi lo mama kimi, baba inkinga yami yaqala kanje. Ngangidrive ekseni ngiye officeini lami, ngahlangana nomama likhemezela ekseni ngabo 7. Lo mama ebelethe umntwana, umama omdala. Uthi baba kwasike enhlizweni yami, ngathatha u100 ngawuveza ngewindi nganikeza lo mama. Wawuthatha lo mama wathi uNkulunkulu akubusise. Uthi ngahamba ngaye emsebenzini, ngabuya ntambama ngavula endlini yami. Uthi ngadla ngayogeza ngaqeda ngabukela iTV.
uthi ngeze ukuthi sengiyazela ngacisha iTV ngahamba ngangena ekamereni lami ngakhiya endlini ngikhiyile vele uthi ngithe sengilele ngeze umsindo omangalisayo kwangathi ngiyaphupha uthi mangilathi ngiyalala hayibo lo msindo weTV ngoba ngiyicimile iTV kwenze njani uthi lo mama yawubanga iTV umsindo ngaze ngaphuma uthi mangithi ngiyaphuma ngiye dining room ngiyocheck ukuthi kwenzakalani nangu lo mama ngimbone ekseni emgwaqeni uthi ngisethukile ngizibuza ukuthi lo mama ungene kanjani uthi avela goqane angene eswini sami uthi from that day ngaqala ngagula uthi umlenze wami waqala wabola uthi baba sengihambe edeliverance akwenzeki lutho ngangenwa yilo yamama mayefika ngithi mama ayithi ngikuthandazela mangithi ngimbeka isandla eswini ukhulume lo mama athi usihluphelani thina ngoba uyena lo owasithenga sisemgwaqeni wasinikeza imali wasithenga thina safa kudala eZimbabwe sathunywa eSouth Africa ukuzontshontsha imali zabantu ngithi nintshontsha kanjani athi indlela esenza ngayo sifika sicele kube ngathi umama unomntwana kanti akuyena umama unomntwana umuntu ongasekho uthi mina ngathwetshulwa eZimbabwe kanti ngiyasetshenziswa eSouth Africa ngangcwatshwa eZimbabwe kanti ngisetshenziswa eSouth Africa uthi lo mama ngikhane nginika imali mina ngathatha inhlanhla yakhe ngangena kuyena umsebenzi wami bekukumbulala mayisefile inhlanhla yakhe ngiyihambise eZimbabwe la engathunywa khona nengisebenzela khona ngithi kulo mama phumani uphume lo moya ngakusasa lo mama amabhizinisi akhe beseqalile sekubheda yonke into ngakusasa umlenze wawu dry kungathi awukazi ube nalutho lo mama akaza gule wangenwa umuntu othwetshuliwe ngafunda ukuthi umuntu ungumsamo yenzeka ube umsamo wezilwane zenhlupheko kanti khona iphuthe elilodwa enalenze ekhaya nathemba abangathenjwa nangenisa abangangeniswa bokwazi wonke umuntu omfaka empilweni yakho umngenise emsamo umngenise ezidalweni zakini kumele ube nesho ukuthi uyamethemba khona abantu inhlanhla yabo ayisekho namhlanje makufana buyele emsebenzini uyagula gulela ukufa mayehlele seneveni uyaphila akukho lutho olumlungelayo la uphila nezidalwa ezimbi ngoba zonke izidalwa aziphili emoyeni kodwa ziphila kubantu enyameni ngoba yikho into egunyaza kube semhlabeni ingenayo inyama negazi noma ingaba umoya opowerful kodwa ekugcineni fanele ilende emzimbeni isiphi lesisidalwa esibi kangaka esilende emzimbeni wakho konakala izinto khona abantu ababelungelwa izinto bathanana nabantu abathize zabheda zonke izinto zabo khona abantu ababeshadile kanti bashada batrepiwe bazothatha imishado ezontshontsha inhlanhla yabo kwambhedela yonke into akalungelwa ilutho ushada nalo ashona aphinda ashade nomunye ashone ashade nomunye aphinda ashone kukhona isidalwa esibulalayo esingageziwe siyakhanyiselwa isidalwa siyanakekelwa isidalwa siyahlanzwa isidalwa la ngaphakathi ngiyazi sakhula sisemasontweni encindezelo sifundisa ukuthi kuphila umoya akuphila umoya onganamnikazi la kuphila imimoya enabanikazi bakini yila izidalwa zehlela khona ngomoya nganitshela ngathi neBhayibheli liyasho ukuthi uJesu kulungile ukuba ngihambe mase ngihambile umoya wami uyosala wehle phezukweni unifundise konke abahamba ngemizimba imoya yabo iyabuya ize kuthina izophila kithi ihlale kithi ukuze sithele izithelo siyayidinga imimoya yabantu bakithi abangasekho kodwa singangenwa imimoya emibi sicabange sengathi singenwe imoya yakithi abanye bathwasa kungafanele bayahlupheka babengenwe imimoya ethize yasemanzini ethanda amanzi hayi ehlanzekile ngoba nasemanzini khona emihle kukhona nemibi njengoba nasemhlabeni kukhona abantu abahle kukhona nabantu ababi yonke indawo in every dimension there is a good and bad ungenwe isiphi isidalwa
usublame into zami uthi ayisebenzi. Uke wachecka yini Umsamo? Uhlala nabo bani? Who do you hang around with? Uphila nabo bani? Ngoba okunye affectwa i-environment esiphila kuyona, abantu esihleka nabo. Nganitshela ngathi uEva ukuba kazange abe umngani wenyoka ngaba kayitholanga esesenkingeni. Wa entertain umuntu wrong, umuntu ophethe ukufa. Entertain abani wena? Ngoba khona umfice la inkonzweni kanti bebekiwe inyoka eze kuEva Uwena. Fanele umqaphele noma ekuhlekise efaka isikibhe sithi wenza konke njengabo bonke. But akumangalisi isithunywa sobumnyama siyakwazi ukuyiphendula siziveze sizithunywa sokukhanya. Kancane kancane omunye uthi ubaba waye olalong bengasifundisi lonto. Bungeke ungizwe. Bungeke wenze njani? Ngoba kuduma imvana nje la ekhanda lakho. uJesu wakho mhlophe. Kuduma belungu nje la ekhanda lakho. Kezwa? Kuduma ini? Kuduma belungu. So nguqala kancane kancane sothi sifika in the reality of redemption yobunga omunye umuntu. Mani niyobuka Bishop Dube from ECC. Bawujoyinile umkhumbi. Sunday 2 esontweni lakhe wathi mani ulungisa Umsamo yakini. Telling abazalwane bakhe. What hambani niwenze njani? Because kufike la amanga ephelelwa khona isikhathi. Nihambe nimgooglishe nifuna ama page akhe uvusa Dube namanje bayamshaya. Bamshayila into eyodwa, usho into eyodwa uthi nina abazalwane ave niwazi umlando weBhayibheli kodwa umlando walanizalwa khona niwazi. Awazi nje ngisho ukhokho wakho ukuthi ubani. Kodwa mangathiwa ngitshela ukhokho kaJesu uzongitshela uDavid, uJese ukhokho kakhokho bani. Awazi lutho ngawo. Yeka le slavery mind yokwazi ukuthi uNkulunkulu umhlophe. Angiphinde futhi. Record this. Yeka le slavery mind yokwazi ukuthi uNkulunkulu ngumuntu omhlophe. uNkulunkulu uNkulunkulu kuwena ngendlela avela ngaye. Alikho nanegama olibhalelwa phansi okuyilona elimveza kangcono. Mangithandaza ngithi ngegama lokuthi nokuthi he appear to you ngokwendlela wena omazi ngayo uNkulunkulu. Hayi ngokwendlela omlotshelwe ngayo phansi. There is no holy book. Amancwadi sibhalwa abantu zonke ziyafana. Angiphinde futhi there is no holy book. Zonke izincwadi ziyafana sibhalwe ngabantu zingqondo zabantu. Njengoba uPaul wafa azi ukuthi incwadi zokugcina. Futhi content enfanele yazi uShakespeare ubhala incwadi engaka. Zonke incwadi zaShakespeare ziphuma uShakespeare wafa kudala. Sazi kanjani ukuthi zazibhalwe uShakespeare ngempela? How do we know it's Shakespeare? Lezi zinto esikholelwa kuzona esizibhalelwe ngabantu esingabazi. First thing nje, le ncwadi oyithanda kangaka ibhalelwe kuphi? Awazi. Vuka daki. Vuka muntu omnyama. Yenza njani? Vuka muntu omnyama. Vuka. Ngizanithandazela manje. Vuka. Kodwa ngikwazi ukuthandazela umuntu olele ongazazi. You are confused. Awazi nanokuthi uNkulunkulu umbize kanjani. Mawuthi mveli inqanga uzwa ngathi wenza iphutha ngoba ensindisweni wafundisa ukuthi fanele uthi uJehova igama lakhe. uNkulunkulu igama lakhe. uNkulunkulu onjani ofundiswayo ukuthi ubizwa kanjani? Kumanje you are scared of dying and go to paradise. Where is paradise? Ufuna ukufa uye eHades. Hayi, izathi ngiyasaba ukufa ikuphi iHades? Ngitshela iHades ngesizulu. Zonke lezi zinto zibhalwe ngesilungu azinazo amagama esiZulu because they were imposed to us. Angiphinde futhi. Yonke into enegama lesingisi engenalo igama lesiZulu awungeni kuyona. Akuyona yakho. Hayi ngibhekene niyamazi umuntu oxhugayo Musa. Seniyambuka nifuna ukuya kuyena? Okay. Lezi zinto ayikho into ekudala ukuthi iparadise ayikho indawo ukuthi iHades. Ngoba uzuma mawuthi uhlala lapho uzuma uhlala enkandla. Iparadise ikuphi ke yona? iHades ikuphi?
bethiwa mawukhuluma ngemvelaphi yomuntu kuthiwa udukisa abantu, mawukhuluma ngemvelaphi yabezizwe. Ngoba thina eBhayibhelini kuthiwa singene ngesihawu singabezizwe. Singakangena eBhayibhelini besiphila njani? Besingana uNkulunkulu besimbiza ngobani? Ube ubani uNkulunkulu before si-adoptwa abantu abamhlophe? Asingenanga ngesihawu, sifakwe ngenkani ngoba sehlulwa. Basehlula impi, then we were forced to follow them. Basinikeza inkolo. Sinenkololoze. uNkulunkulu ize afika idalwa zakithi zizositshela ukuthi nanga uNkulunkulu uthi asifuni kodwa ukumamela. Kwenze njani ngathi? Siyisizwe esinjani masinje? Aswafuna amadlozi, sifuna izinto ezimhlophe ngaso sonke isikhathi. Yonke into ezakithi kumele ibe emhlophe. Hayi yena Magejageja ngathi sekayalahleka, usephika manje negama. Igama likabani? Elabani? Uyawazi amagama amanye abantu awuwazi oyihlo omkhulu. Lathi ngitshele something ongayazi. Lapha kaIsrael la ithuneni kaJesu engade khona imgodi u3. There are 3 places. Nginamanga mfundisi wami. 3 places. Mase kugcwele ngakulomgodi kufona abanye nithi nibalethe ngala. Nonke niyojika nithi nibona umgodi kaJesu. Naba ngala bathi hayi mase kugcwele ngalapho baletheni ngala niyobona umgodi nonke. Uhlulwa amathuna namathambo esizukulwane sakwenu aboyihlo. Ngitshela iqiniso imgodi yakaIsrael u3. Manje nethuneni likaJesu niyiswa ngala. Makuse kugcwele ngala kuthiwa hayi ikhona bese ngala nawe ngalapha niyokhonjisa umgodi ingakho ithogadi uyifica ibhemela ugwayi ithi ya nanga umsindisi wenu la wayelele khona ishayela iskefu 3 wamathuna kwaIsrael alilodwa. Nalaba bangala bazokutshela ukuthi wafa walala kanje ceda ibhemela ugwayi ningene niyothatha amafutha kamufi kodwa mufi wakina umfuni ufuna amafutha kamufi ngoba uJesu Nkosi yami uJesu imvana. Yabona nje njengamanje siye ephasikeni sikhumbula ukufa kaJesu, ukufa kanyoko khona uyakukhumbula. Ngiyabuza. And the way unenkani ngakhona unyoko ongcono yamaza umazi lo Jesu. It's a white man who was imposed to you. When awafuna abantu abafile party siye phasikeni uyo celebrate umuntu wafa. Nithi wafa wavuka. He died. He rose again. Kusho wena. A white man who died for black men. What a kind. So kind. A white man who died for a black man. No, I'm just saying a white man. Oh, uNkulunkulu wasithanda. A white man, umlungu. Ewafela abantu abamnyama. Njengamanje siye ephasikeni angithi we are celebrating the death of Christ. But where is the death of my parents? Yini nithanda izinto zenkonzo ukudlula izinto zemindeni? Kube ngathi nizalelwe enkonzweni kanti nizalelwe emndenini. When it comes to your mother, ngiyebhede ikama wakho anikwazi ngisho ukuhlangana nidle isidlo nibizana ningabendaweni nithi hayi abantu abafila sifuna ukukhuluma nje ngabo sebafa. But how many people that you are celebrating? Uzuthanda say may the spirit of Paul be upon me. But the Paul that you are saying, that you are calling, he died long time ago. Intoni ukuqina sifuna izinto ongasizethu. Yini ekwenza uqantu ba powerful mhla ubuya eItaly, eRome emathuneni abapostoli. And this thing, uJesu he died wangcwatshelwa yena kaIsrael uyiJewish, but abapostoli bayongcwatshelwa eItaly. Amantaliyane. Yabona ukuthi ngakusiza ukufocus edlozini. Iyona into yazi kahle leyo. Angithi uyazi ukuthi awuvelanga etsheni, wavela kumuntu othize wakuzala. Manje lo muntu mayi disappear uthi wena usefila akasekho bewukade ukuphi ungakafiki kuyena wena. Angiphinde futhi. Wena ngithi awuvelanga etsheni wazalwa umuntu. Bewukade ukuphi before uzalwa umuntu. Ma uthi lo muntu uyanyamalala aye la engaziwa khona wena bewukade ukuphi before you were born bewuphila phi? Where was the Hades and paradise? Beyikuphi Hades ne paradise bewuphila phi?
because uzusho uqinisa imthambo uzuthi zimbili indawo eHades neParadise ungakazalwa ke bewukiphi wena iphehla labangakazalwa abezayo ngiphendula phela glory to Jesus angithi umuntu makafa uye esogweni noma uye ezulwini angithi mayingakazalwa ke ukuphi angithi uthe wena there are two places kusho wena awafuna amadlozi because amadlozi uthi basesihogweni angithi wena mawufa uye ezulwini angithi ungakazalwa bewukuphi yini igama alright laba khona where that place is located ikuphi ke le Hades mina ngifuna ukubavakashela abami khona abase Hades ikuphi lento isimoshela abantu. We've been judging people at church. Hayi wena uyafeba uyesihogweni hambe esontweni awufuneki. Hayi wena uyabhema hambe esontweni awufuneki, as if we are perfect. The same people who are preaching le heaven abaphili lempilo abathi bayakuyona, baphila inonsense yempilo, baphila lento abayiphikisayo, baphila yona. Manje sidlala abantu abanyonyobayo ebusuku bona bayolungisa imisamo. Izinto zabo mase sibhedlela sidlala abantu ababhizi beya eimpophomeni njengathi. Sidlala abantu abavakashela amathuna bethi itho. Labantu bayazenza zonke lezi zinto esizenzayo. Umehluko mabe emathuneni bathi itho to Israel. Okay? Ma be empophomeni bathi cleansing. Bathi deliverance. Ma belungisa imsamo bayacasha. Masibabamba angimina yaze ekhaya bangidine kabi bangibizela into engahlangene nayo, into yamadlozi. Isikhathi sokudlala abantu siphelile. Siphelile isikhathi sokukhonza uNkulunkulu bezizwe. Sifuna uNkulunkulu besizwe, hayi bezizwe abakithi. Shubile ne? But nawe noma ngashoba mani kudala umbizo Petru ufikile. Jacob, Joseph, lokhu phuphana nalabantu bakinje. Khona ubabiza ngamadimoni. Akekho nomuntu othi uyofehlangabeza athi ayisiye white angel. Ngibona ingelosi emhlophe eshaya amaphiko izongihlangabeza sengihleli phezulu kwephiko lengelosi. Ayikho lonto. Wonke umuntu yomuze ekhuluma ngabantu bakubo athi osibanimani sengivumeleni ngihambe. Mina ubaba wami ezwami emhlabeni wathi ngivumele mfana, uwena wedwa usungibambile. Bathi omkhulu bakhe angizokutshela ukuthi ngivumele ngihambe. Ngangamtshelanga ukuthi nginenkonzo, ngizoba nenkonzo lamhla 5. Bathi ogogo bakho bathe ngikutshela ukuthi ungayivala inkonzo. Kuyoba inkonzo uze enkonzweni mawuqeda ubuye uze emngcwabeni wami ekseni. Ngempela ngangino 6 to 6 la ngakusasa ubaba wami engcwatshwa. Ngahamba ngaye emngcwabeni, ngafulfilla izifiso zakhe azibona esemzimbeni wangitshela, ngingamtshelanga ukuthi inkonzo baba kana Facebook akana WhatsApp akazi ukuthi inkonzo uzwa ngami. Ngingamtshela ngambuza ngathi uzwe ngobani, wathi ugogo wakho befikele ezongitshela ukuthi bakuthumile ukuthi uhambe uyokhulula abantu eMaritzburg. Lalela ke mfana wami, ngesikhathi wena usenkonzweni kuzobe kuumlindelo wami. Ngathi hayi baba ufa uyilapho, wathi hayi mfana bathi ngitshela ukuthi ngiyeke manje sekuwena wedwa ngibambile, ngiyeke ngihamba isikhathi sami siphelile manje. Lalala ikhehla lenkosi. Ngisho ngomuntu mina indoda yefaith ebiyithandaza ini ayizange kodwa ingitshele ngoJoseph isihamba. Yangitshela ukuthi abogogo bakho bafikile bazongilanda mfana. Wayesethi ke kulungile mfana, mangifika ngale ngizofike nginilungisele u1 no2 no3. Akuphelanga inyanga ngake ngempela u1 no2 no3 walunga. Manje umbuzo uthi umuntu abafile kabekho. Ngithe hamba uyolala emathuneni nje ubusuku obodwa ubuye usixoxele. Sizozwa ngawo usubuye.